Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turning this team to settle. Lana siyahleba nkosami yabo masihleba. Ngela masihleba sonke amazwi ethu ebephansi sikhulumela phansi. Ufike umnikazi wepeni wathi cha first wife akasayingeni indaba nje edinga isignature edinga ipeni ukubhala nje uphumile lapho. How cha guys yabo endaweni nginanga ngixoxela into yokuthi umuntu ekhulunyelwe ephila angayifakazeli futhi naleyo nto ngihleze nginokuyingaba zokuthi hayi wase kwakhulunyelwa kusho ku first wife ukubani ukumaceni. Umaceli ke wafika kwenye episode la esekhuluma khona nosisi bakhe ngoba khona ukuthi hayibo uyipeni inki usuyashabalala kanjani siyahleba nkosi yami ningabe serious le video nama ngikho serious. Shuthi umaceli ipeni asalifuni lokusayina uinki futhi angazi kunjani ila sekukhuluma yena kodwa eqaleni umnikazi wepeni othe umaceli asayingeni izinto nangu mangwabi angithi sihlanganisa okungafunwa kwepeni musani kuya kwenye indawo nangu mangwabi lokuthiwa uthi hayi sekuyafika lapha kwi-family trip usakhe izinto ezibheke phezulu kuthiwa ke mangwabe yini wakhe into enje uthi yena phela la emsebenzini mase sikhuluma ngokwezempilo sikuthatha okunje sikugqokisa ijazi ngenhloso yokuthi siyafundisa sike sifundisa ukuthi ijazi lifaka kanjani ngoba ibalekile indaba yokugqoka kwejazi. Lento ke ebheke phezulu umnikazi wayo akayigade kusho mangwabi. Manje sithatha lokho ukuthi umamkhulu akalifuni ipeni mangwabe uthi hayi mangwabe futhi usakha izinto ezimiswe okwalento. Ningalisho lelo gama lesingesiphela la ku indawo yabelungu bazongiblock mase nibhala amagama wrong siyahleba ngithi uthi umangwabe phela liyagqoka ijazi aligqoka ijazi nakekela. Manje sithatha lokho ukuthi umacela akafuna ukusayina akalifuni ipeni sithatha lokho umangwabe kanti bathini kodwa ngathi iparagraph le eqala ngomacele iqedwa yile yamangwabe kungathi kuhlobene ukuthi umangwabe uthi hayi umacele yena kuthiwa akasalifuni ipeni sithi hayibo bathini kithi manje yabo ezinye zethu phela masilalela siyicabangile lo omusha sithi makhwela inobu dangerous danger indaba phela umacele angeke ukuthi iminyaka emingaka buye othi angishadanga nendoda eshadile okusho ukuthi umuntu wakhe usefike kulesi sigaba sokudela angazi guys phela angakafiki kuleyo minyaka kodwa angazi ukuthi kusheshe usheshe uthi khumu ubeke phansi usekhona kodwa emshadweni angazi phela ningangijaji nami kodwa ngijajeni ngoba phela niyabothi ngithanda indaba kakhulu sengibuza lento basuke bayixoxa lapha ku TV ngiyazi khona bazothi kanti unjani wena into bayixoxa lapha ku TV nami sengiyayibuza ukuthi kanti kusuke kuba iminyaka emingakanani la sekuthiwa ayi cha bakwethu uyabo njengoba umacele yesho ukuthi kade yena elisebenzisa ipeni usebonile ukuthi hayi inki usunjani akasenankinga ngicabanga ukuthi wayesho njalo shuthi umacele wayesefakazela lento yokuthi umnikazi wepeni naye usho njalo ukuthi hayi umacele akasayingeni lezinto ngapha mangwabe ke phela mangwabe ngisesesiqhathanisa ukuthi ke mhlambe umacele imdala kancane kumangwabe ke nonqabelana ipeni asazi siyahleba nje izinto abasixoxelezwa lapha sisazizwa ihlebisa manje thina siyasho phela ukuthi kodwa phela amakhosikazi futhi akahlala etafuleni nomnikazi wepeni wathi ningilalelisise ngiyaphithizela mina ngathi hayibo into wegazazi mina ngibuye ngayazi enye into ngiyibuka nje nakho kwenye TV show asibayeke nabasemzumbi naye le TV show
eyesibili eyabhuti lo osakaza kuleya Radio FM leya Magagasi. Ngibona ekhuluma nonkosikazi wakhe indaba nje ukuthi khona omunye angazi kanjani. Sokungathi nje indaba abayixoxayo. Hayibo. Kanti guys kwenzakalani? Yazi ezinye izinto uyibona uyilalela ngathi inganekwane. Lo ubhuti niyambona umsakazi. Yini engayenza uphinda abe usomahlaya. Une-TV show ke intsha iqala izolo. Ngithi ngiyadlula-ke ngoba bengizela angazi sengibuke kuphi. Kodwa nje kunephathi efikile la bexoxa nje impela nonkosikazi wakhe ukuthi hayibo akazi noma usazoqhubeka noma ngeke aqhubeke ukuthi uzomncenga noma angamncenga. Wemalo uyazi ekhanda lami kuvele kuphambana amabutho lawa kakudala lawa kaShaka. Mangithi le nkulumo iqalwa kanjani kuze kube nesikhala sayo nje ivuleleke ukuthi hawu ngoba eshiyile angazi. Ukhuluma nonkosikazi wakhe guys, ngicela ngizwe kahle. Ukhuluma nonkosikazi wakhe, ukhuluma ngalo munye umshini. Angazi ukuthi unkosikazi wakhe enze njani, abe worried yini, abe stressed ngomuntu angamcelanga ukuthi ezempilweni yabo. Ithini kanti lento? Mina yazi ngibuye ukuthi ngibalalela. Yabo lo wasemzombe ke yena hawu uyawaqhatha amakhosikazi akhe, uyawaqhatha uyimalo. Uye ofike ehambe yohleba nabeceleni. Mayesebona ukuthi izinto azisahambi kahle, azisahambi ngokweside lakhe, usefuna ukuzoveza ematafuleni ukuthi kade ehlebe ethini noma unkosikazi. Lo baba unjani? Yena shuthi uwenzisa uyabo abangane baba bangane kube mnandi mhla bexabana. Lo nomunye usekhipha indaba, usekhipha ama-files ngokuthi baxabene. Ngithi hayibo. Hayi ukuthi sinembe singacabangi lokho asekusho ukuthi siyakhuluma emakhona. Siyakubona ngoba phela awungeke uvele usuke ujaji abanye ngento ongayazi. Uyithatha lento ekwenza ukuthi ube judgmental. Uyithatha lento eyenza ukuthi understand isimo somunye kodwa ubungasazi uyabo. Bese kubamba le makhoneni ukuthi inkulumo ezenzeka ikhamera ingekho ziyabonakala ngendlela abanye aba-acta ngayo. Mase-ke sithatha-ke iside la lo othi nje angifihli lutho mina nje konke kunje. Sithi siyamuzwa abantu-ke besuke bejaje ngokwe-anger, bejaje ngokwe-tone. Kanti kuleya tone kuhamba neqiniso. Nakuleya anger i-behavior iyodwa iyi-communication. Sithi cha siyakuzwa ngempela ngoba hayi mongasusa ukuthi i-tone yakhe iphezulu, ususa ukuthi i-anger injani, ulalele yonke into ayikhulumayo uzomuzwa. Lo nkosikazi engishona nakho sesingapha. Bathe bani? Ubhuti lo msakazi. Ubhuti ukhululekile, ukhuluma nonkosikazi wakhe, umtshela ngalo uhambile. Angazi noma unkosikazi wakhe fanele ekhali yini, angazi. Ngoba phela shuthi ngoba naye ene-stress nonkosikazi fanele naye a-connect lesi stress salo hambile. Wekazi yini leyo? Yazi ngihle ngicabanga ukuthi ku-right ukuthi ube nomalume ongathi unespam sokuyikhandela. Umalume nje ozothi angifuni lutho ngomshana wami yabo. Uthi uhamba nje ukuye lo muzi oya kuyo kube kwanziwa ukuthi hey wenza nje izinto ezwrong, ikhanda lakho lizohlala phansi. Angisho ukuthi ngiserious kodwa yabo iba khona lento ngoba yini ezokwenza ukuthi uhusband akhulume no-wife ngey'ntombi zakhe? Yini eyenza lokho kufike kuleyo level? Mhlawumbe abanye bazothi ukukhululeka, akusokukhululeka ngiqamba amanga, akusokukhululeka, ukujwayelana nje lokho. Hayibo, manje mabemshiyile ekhala nonkosikazi kufanele ekhale naye kanye naye. Hayibo, ngizoyibuka leya show kodwa ngizwe kuthiwa ngathi akuhlejwa ngayo, angazi ngoba yini, mina angazi-ke. Into ekumzansi magic ngicela kuqala umzansi magic ungitshele wona ukuthi ngingahlebi ngento abangikhombise yona, ngifuna lapho. Ngoba nje indaba yokuthi angazi kuthiwe akukhulunywa sizoboshwa ba umzansi magic.
ngoba phela sikhokhile ukuthi siwubuke uMzansi Magic. Manje bakuthini? Angingichazela guys, ngizwa ngathi khona into enjalo kuthiwa le show lena ayingabukwa, angakhulunywa ngayo ngoba nje izolo ngithe hayi kwakhulunywa indaba yohambile, kumele kube inkinga yalo nkosikazi okhona yini kube inkinga yakhe, uhlanganaphi, wayembizile yini? Naye-ke ohambile sengiyamuzwa ngale ethi indlela owenza ngayo akulingani, mina ngibona ngesikhathi efika kuwe nje wayegqokile iringi ukuthi ushadile, wase uthi-ke wena uzofika maselinganisa kanjani? We guys, mina ngifuna ukwazi ukuthi kwenziwa yini kula makhosikazi akwisithembu. Ngiyalalela nje, sengingalalela naku-social media. Abakwazi ukublame umuntu obabizile, bablame omunye. Abakwazi ukuyiblame bona for i-situation abayifake kuyo or lo oba-invite kule situation. Ukunalokho kublame omunye. Omubi kakhulu omunye unkosikazi, hhayi uhusband oqale yonke le mfishimfishi. Manje lento iyangidida. Nangu nje nodade olo ophuma ekhaya elikhulu, angithi nayo seyixoxa indaba yakho ukuthi-ke hey, laphayana i-system leyana ungathi uyaprograma kunjani. Enkulumeni yakhe usezobala ukuthi amanye amakhosikazi umona kwashikacima. Ngithi mina hayi, into mawuzoyilungisa qala kuwe uzibheke ukuthi page 1 mina ngibe wrong kuphi, page 2 ubani ongifakela, uzophuma-ke kuleyo nkinga, uzohila futhi. Kodwa mhla wabuka abanye nabo ongazi ukuthi bangena kanjani, njengoba nawe kunendlela ongene ngayo, angiboni ukuthi uyasizakala. So uzoblame abanye abantu, kanti bebethe bayakubiza yini? Abakubizanga. Bebethe woza yini? Abakubuzanga. Isithembu bona bekuyivision yabo, cha. Manje ngiyawalalela nje onke amakhosikazi akhuluma ngesithembu, indaba orongi. Wafika umamkhulu angangithanda, yibuka kwavele umamkhulu unkosikazi lona omunye ngazi wenze njani, hayi bo. Ngeke uyifake ey'cathulweni zabo, ngeke ungene ey'cathulweni zikamamkhulu, ngeke uzazi futhi izithembise omunye, kodwa wena zibuke wena, usubona ukuthi nayi into izongiqeda, nayi into ihamba nami. Angithi uwo usu-experience leyo nto, uwo usuzukushisa, zibuke wena ukuthi ayilingani nami le. Uyifunela isolution, ngoba manje ukuhlala ngokuthi vele umamkhulu ngeke aze akuthande uma umncane, ayasazi futhi usazokhala ngoba umamkhulu uyobenza into ayenzayo naye engakunakile, ngoba nawe ungena nje phakathi kwisithembu wawungamnakile umamkhulu, wawungenandaba naye, wawungaconsider imizwa yakhe. Usuthi uphakathi ufuna yena abeke zonke izinto phansi azo-athenda wena ngoba usukhona. Hayibo, kanti kwa-girls nishumela liphi ilizwe? Ngoba manje umamkhulu engathi fanele adedele yonke into, sekufika abasha, wozani-ke nonke, hayi bo, kugangwa. Ngoba ngisho ngiyilalela kule echaza abantu abadala ukuthi vele ijuthi yamamkhulu 1, 2 no 3, umamkhulu umuntu njengabantu bonke, unenhliziyo, unemizwa, nolandelayo futhi ubani umuntu. Kodwa umuntu akayibheke kuphi yena kwi-situation yakhe, ayifune yena ukuthi mina ngibe wrong kuphi, ngaba right kuphi. Yingakho-ke abanye bengazi ukuthi yini indaba sathuthela oShabeni. oShabeni kudilwa nalo menzi, kuthiwe come la eduze, nazi izinto ozenzile. Uyaku-understanda lokho noma uku-understand, uyakubona noma ukubona, hhayi kumenzi. Yabo umenzi make wabizwa kwathiwa nazi izinto zakho ozenzile, uvele ebaleke. Uyabaleka, yezwa, abaleke. Ungabisazi nokuthi isiZulu osiyamdida or i-English emdidayo, ngoba phela laphayana kuleya show kukhulunywa isiZulu ne-English. Angeke ahlulwe yinto esobala. Makuthiwe support, yini support kulo muntu oyimemezayo, ukuze yena afike amsupport ngale ndlela
lo akhuluma naye a-understand-a ngayo i-support. Kuzothiwa support athi hhayi mina angihlali ngakwenza hawu. Okhala nge-support yilo okhulumayo. Wayekungabuzwa yena ukuthi ngokwakho-ke ngenzenjani. Ukunalokho okumane kufakaziswe ngamanye amakhosikazi, kufakazisa endabeni yomunye. Siyibuke-ke le nto sithi hawu, kwenzakalani? Kuthiwe wenza wrong lana, hhayi kodwa-ke ukuthi nokuthi angithi lokhu utshelele ukuthi ungasakuphindi. Awu ngisaphothanga la, utshelela la ukuthi-ke kuzwakala ukuthi kahle kahle kwakufanele ngenzeni. Ngoba ngenzeka ukuthi ngokwakho owawukwenza ukuthi uyasaphotha, kanti lo odinga isaphotha mhlampe yena wayefuna nje ukuthi umlalele. Mase umlalelile uzwe kuye ukuthi i-way forward ithini kule nkinga. Mhlampe nawe ngesikhathi lakho wenza okwakho ukuthi uyasiza, kanti yena akakuboni lokhu. Yilokhu abezoku-understand ukuthi bewukhona umsaphotha. Hhayi, fanele nje ebe right. Uyinkinga kumuntu ofuna ukuhlezi e-right. Uyinkinga futhi nomuntu o-understand umuntu onjalo. Ngoba manje lo oqala maye imanipulate, lo wesibili osaphotha umuntu omanipulate-ayo, sithini ngayo? Hawu uzophithizela i-comment section ngoba phela manje sisho lokho ukuthi oqala maye umxovi, lo support umxovi-ke sithini ngayo? Lo oqala ukhuluma iy'nkulumo ey'ngazwakali, lo support iy'nkulumo ey'ngazwakali uzizwa kanjani? Uyabona ukuthi sekungena amanga.